Oledi la right. Hayi man, ngathi ngiyalibeka ngiyalibeka. Ukuthi siphaswe ulokhu njani uMamhlongo ebenza lesigebengu. Hayi angizwa bazalwane angizwa. Cable izoni ayingeke thina emakhaya twathiwa singayithatha imali ephuma kwena ngoba kimi khona isigebengu. Lalela yana ke wena ujwayele mase ngifabula sengibekela. Gebengu asizwa nje kahle ukuthi sophathwa umama ozala isigebengu. Sothi sifundisane usifundisa ubugebengu futhi nathi Impela sabazana nithi nifuna ungehlisa esikhundleni njengoba ke sekudecide ukuthi angehle esikhundleni ngicabanga ukufaka abantu ngeke manje Ngihlinkanya Awudangani. Ela ngosasho lutho. Mntana njengoba usuhamba uze ungikhumbule wazi ukuthi ushiye unyoka emuva ngoba nami ngizolokana ngikukhumbula mntanami le mali engikunikeza yona uze wazi ukuthi phambili udle ugibele ukusize ukuthi enye uyibeke ngoba ikhaya liyikhaya lakho noma ngabe nini noma ungahlala la uhleli khona kude ikhaya mntanami uze wazi ukuthi ungishiyile njengoba ungishiyile nje imini ungishiyile emuva. Ngiyacela mntanami ukuthi noma ngabe nini uze wazi ukuthi ekhaya ngenwa ngemali umukelekile noma ngabe nini uze ukwazi lokho mntanami. Hambe kahle mntanami. Hambe kahle mntanami kodwa nje uzungikhumbula. Amen bazalwane. Amen. Angibonga kakhulu ngokuphumelela kwenu kusho kukhulu kumina lokho nawe mntana ngokuthobela Yema. Siyabonga ukuthi ugcina ifelile mntanami ubizwa abazalwane. Hayi inkinga. Sikhuluma kakhulu hawu usukuthi uyafuthela hawu sisiba la wami mfundi ubugula Bazalwane besicela ukuthi sikhulekele nangudodana asukuma kubona Sacela uzala mntana sikhulekele sikhiphe amadimoni obugebengu. Amen mama. sukuma mntana mntana bakhona into ayiphethe ephathele nobugebengu ngicela uyikhiphe manje uyibeke la phansi namhlanje siyabukhipha ubugebengu. Yeah, mina ngiyoshisa impepho emsamo vuka dlubsilami. Mina ngiyoshisa impepho emsamo vuka thonga lami. Mina ngiyoshisa impepho emsamo vuka vela ukukhanya wedlozila magedha ubumnyama kuvela ukukhanya
Awusibazakala ngicela sanmoya wona-ke ebugebengu kade ngithi umfana kabukhiphi amen ukuthi ngishona phansi noma nasukuma kumnina lokho bazalwane engize ngakho la ngizokuthola futhi ngicela isosi nomnikelo ukushesha fast unemsindo usibeka phansi esandleni ngicela ukuthi wonke umuntu la one by one azoyifakela la umafoni la fast usethule lo mafoni ungacele awusevele kwafa lokho sengiqedile ayeke sakuyena manje ifoni wonke la phelele TV yona hayi TV bafo ispace asike emuva sobe silande kodwa manje sunsun hayi bona mapha edladleni zobe khona abazalwane lapha bathi bazokhipha amadimoni kwenkanyama kodwa-ke hayi ngibavumelile ukuthi ayabeza zobe bevideorize abazi abazalwane bayayithanda iy'ndaba bukanike ukuthi ngifuna nenzeni mina ngifuna nifike lapha bethi bayangithandazela shintshe yonke into kube manzi phansi thathe wonke amafoni abo ngithi niyabamba mapha hayi-ke awuzonela ukushonana bazalwane ngiyabonga umnikelo wenu singaqhubeka inkonzo mayishukume inkonzo uzana Diamond ngelawa yebo right kanjani lesi mnyango kodwa ngakusilo mamhlongo ngalomfana nakho isigebengu wema mhlongo ngithi mina ngiyayifuna ifoni yami mamhlongo kodwa Andile uyabona ubisho ngifake kulona uyabona kodwa mntanami ngicela uvele uphume uyangisanganisa kwamanje phuma Andile uma uNkulunkulu kodwa Nkosi yami banesigamu sami asithathwanga abayenzeka yonke phuma Andile phuma uNkulunkulu ngicela ungangilali ngiyakudinga ngikutshela ukuthi abafana sebefikile lapho nestaff usungasondela ke enganeno lapho ngasemnyango eShaka Malini yenze
bekwaphindwa shayisa la abafana bamazongisa goqanyana. Ngizwakala abafana? Ngizwakala. Aphatha.